Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emininjeni. Keeping the accused in custody until the case is finalized will indeed prevent the commission of further crimes and will quite possibly also save lives. Inkantolo yemantshi yase-Alexandra enyakatho yeGoli sihlehlisele umhlazi 15 kwephezulu isicelo ke sebheyili sikakathiso KT Mlife nosolwayo ngokucija itulo lokubulala oPasifoka nowabe edume ngelika DJ Sambuli. Government says there's a way out of this. There is a convenient way out of this. And the way out of this is to have the commission take evidence, make its findings. Inkantolo ephakeme yasePitoli yaqhubeka nokulalela isicelo semndeni engama-25 efuna ke isixaphezelo kuhulumeni emva kokuthi ingazange ithole ubulungiswa ngezenzo zokuhlukumezeka kwayo ngaphansi kohulumeni wobandlululo. Unobhala jikelele we-ANC ufikile embalula obamba isithangameke nabezindaba mayelana ke nokuphuma emhlanganweni wesigungu esiphezulu se-ANC ngempelasonto. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Inkantolo yemantshi yase-Alexandra enyakatho yeGoli sihlehlisele umhlazi 15 kwephezulu noma ke sihlehlisele umhlazi 15 kwephezulu isicelo sebheyili sikakatiso KT Mlife nosola ngokucija itulo lokubulala oPasifoka nowayidume ngelika DJ Sambuli. Njengamanje sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Dludla olandelela ke lolu daba. Cebisa ake sikwamukele ke ezindabeni ke zehora lokuqala emini ake nje usilandise ngokwenzeka inkantolo ngaphambi kokuthi leli icala isonto elizayo. Asikubingelele mfoka Phungula sibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya sibonga kakhulu ngokusiphosela intambo sila inkantolo yemantshi Alexandra eGoli njengoba ushilo ke uKatiso Mlife ke ubevelile la kule nkantolo somabhizinisi ke ubhekene namacala abucayi elifaka phakathi ke kuona elokubulala ke uDJ Sambuli. Uzokhumbula ukuthi ke lesigameko senzeka ngonyaka ke u2022 kanti akayedwa kuleli cala ke kanti okwenza ukuthi ke kube uyena yedwa kodwa ke ovela kule nkantolo namhlanje ukuthi laba boshwe nabo bona basilaxaza isicelo sebheyili kanti ke yena ubesayifuna ibheyili qale ke abameli bakhe ke uphethe ke uqoqo lommeli uadvocate Helen SC senior counsel okuyena ke ommeli obetshela inkantolo ukuthi kumele adedelwe ngebheyili ke umsolwa ngenxa yokuthi ke akayona ingozi emphakathini futhi akayimisele nokuthi aphazamise ubufakazi kanti futhi ke angeke ke aze axabane noma ke asabise ke ofakazi. Kwasho ke ukuthi ke kulindwe yena ekhaya ibukatile leziko uyena ke okumele ke alethe ke isaka lempuphu kodwa ke uthe uma ngabe sekuphendula ke umshushiso wombuso washo ukuthi akumele adedelwe ngoba lamacala ke abhekene nawo umsolwa abucayi kakhulu kanti futhi angamgweba kanzima angagcina eqede impilo yakhe yonke esejele uma ngabe ke etholakala enecala. Ngakho ke umsolwa uyazi ukuthi lamacala abucayi futhi kungenzeka ukuthi ke embulule uma ngabe ke engadedelwa ngebheyili kanti ke uphinde washo ukuthi ke cha umsolwa akathembekile ngoba eminyakeni eyedlule kuke kwavela ukuthi umsolwa uke wasebenzisa ke ipassport ke ewumgunyathi ngenkathi ke evakashele eSwazini nokwenza ukuthi ke umbuso ushaye phansi ngonyawo uthi akanganikezwe ibheyili ngoba njengoba akasebenzisa ipassport ewumgunyathi nje Daud kungenzeka futhi ukuthi aphinde azame ezinye indlela zokuthi ke abaleke aphula kundlele angakwazi ukuthi ke abhekane nalamacala noma abhekane nengalo yomthetho kodwa ke imantshi ke ibe isinquma ukuthi cha icela ukunikezwa isikhathi Daud ukuthi kwazi ukuthi ke idla amathambo engqondo uzikwazi ukukhipha ke isinqumo sojuqu ngalokho beyiqine kakhulu ke ezokuphepha la enkantolo yemanje la eAlexandra njengenjwayelo bekugcwele ke amaphoyisa ehlome ezingovolo egade nje ukuthi nyaka Daud. Ngakho ke singaqinisekisa ukuthi njengoba ushilo icala lihlehlela umhlazi 15 kuncwaba kuyona lenyanga esiphezukwayo ukuze kuqhubeke ke nokwenziwa izethulo bese nemantshi ikhipha isinqumo. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Dludla esibikela bukhoma esenkantolo kamanje ke eAlexandra. Kanti ke
Uma sihlabela phambili imbukeli ke ikomiti ke lesikhashana leParliament eliphenya izinsolo zenkohlakalo nokuqhambukela kwezombusazwe emsebenzini wamaphoyisa seluqalile ke umsebenzi walo lokhu kulandela ke izinsolo ezadalulwa kumkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngenyanga edlule. Leli komiti ke hlela ukubiza ngisho ke nosomabhizinisi noma ke osomabhizinisi ababoshiwe uVusmuzi uKat Matlala noKathisi KT Mlife. Iparlamente seyilungiselela ukuphanda izitsholo ezavezwa ngumkhwanazi kwaye iqale ngokutyumba usihlalo wale komiti. Ilungu le-ANC uMolapi Likganyane nguye othe watyunjwa kuba akhokele le komiti. All of us, let's work in the name of the people of South Africa. South Africans, if we look at the surveys that have been done previously, are losing confidence in public institutions, including Parliament. Kodwa amanye amalungu khange ahambisane nesisigqibo sokutyumba ilungu le-ANC. But how do we garner public trust here this morning when we have a chairperson that has been elected from the very party where most of these people are embroiled in? We are a chairperson now, yes. But the issue is that we have missed an opportunity here. It's a fact. It must be recorded as such. No problem. No one must defend anybody. So an impression must never be created that we have a problem with you. We have a problem with the ANC occupying that position. I was not sown here through the law of the ANC. There is only one law, which we used to say in members of Parliament. That is the Republic, the law of the Republic of South Africa. Inkqubo yale komiti iseza kuqulunqwa kwaye kuphinde kuthathwe amaxwebhu afungelweyo kumangqina kwezi veki zintathu zizayo. Le komiti iza kuphinde idibane kule veki izayo kwiindaba ze-SABC. Dingubulelani Philip eParlamente. Unobhala jikelele we-ANC ufikile embalula ubambe isithangami indaba ezindaba mayelana nokuphuma emhlanganweni wesigungu esiphezulu se-ANC ngempela sonto. Mbukeli ake sicoshe bukhoma lenkulumo. Power. Good day, Kosnati Shazi from Power FM. My question is on the resolutions on the SACP. So you mentioned that the ANC is unable to persuade the SACP in contesting the upcoming local government elections, and you say that there will be implications. So what will those implications be? Of course, there are a number of SACP members who do have cabinet positions, ministers, deputy ministers. Are those implications them being removed from power? Thank you very much. Thank you. That is succinct. May I ask that we elevate our voices so that we are able to catch the questions? Thank you. I'm going to go this way. I'll start right there at the back. And then, can I just see the hands at the back? Okay, start there, right at the back. You can go ahead, my brother, followed by the next. Mbukeli ke uyena ke nakanjani ke uMahlengi njengamanje Mutiro kuyena ke obambeke isithanga nje ukukhumbula ukuthi phambilini bekhona unobhala jikelele weqembu ufikile embalolo obukuyena ke kade ke ethula hobe kade ke kukhulunywa lapha kumhlangano wesigungu esiphezulu sayo iAfrican National Congress. Njengamanje ke izintatheli ke zibuza ke imibuzo ke kusona ke lesi sithangami. Kade masihlabela phambili imndeni engaphezulu kwama-20 efuna isinxephezelo kuhulumeni emva kokuthi ingazange ithole ubulungiswa ngezenzo zokuhlukumezeka kwayo ngezikhathi zikahulumeni omdala wobandlululo kuyaqhubeka nomzamo ke wasezinkantolo wokuphoqelela umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanye nohulumeni ngokuthi ke bagunyaze ngokukhishwa kwesinxephezelo sika 167 million wamarandi emndenini. Icala ke lisenkantolo ephakeme yasePitoli. Imndeni engama-25 yezisulu ezahlukunyezwa uhulumeni wencindezelo ikhala ngokuthi selokhu kwaphotshulwa ikhomishana yamaqiniso ngo-1998 uhulumeni akukho asekwenzile ngobulungiswa kuyo.
Azikho incomo zekomishana ezathathelwa phezulu ngokusheshsha kwabenzi bobubi. Bafuna ukuphoqa uhulumeni ngesinxephezelo sika 167 million amarandi emndenini yezisulu esezadlula emhlabeni nalezo ezisaphila. Abameli bakahulumeni bafuna ukuvimba isinxephezelo kuze kuba ikomishana esungulelwe ukuphenya ngodaba iphothula umsebenzi wayo. Government says there's a way out of this. There is a convenient way out of this. And the way out of this is to have the commission take evidence, make its findings. Imndeni yezisulu ikhala ngokuthi ukulinda ukuphothula kwekomishana kaKhampempe ejutshelwe ukuphenya ngokubambezeleka kokushushiswa kwalabo abathintekayo kuzochitha esinye isikhathi eside. The applicants themselves are getting older and older. Many of their family members have already passed away, family members who were driving this process themselves. They don't have time to wait indefinitely for a commission of inquiry to report and for relief to be recommended and for the President to debate whether that relief should be implemented or not. Ikomishana kayejaji uKhampempe isungulwe ngoNhlaba nonyaka ukuze icubungule ngokuthi ikupho kwabanomthelela ngongashushiswa kwalabo abahlonzwa ikomishana yamaqiniso ngo1998. Bukele sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uDouble team. Iyodwa ibiza 1.7 million futhi ifakwe nje yonke into ongayicabanga engaba ipolice station encane ngoba kukhona ngisho la isiboshwe esivalelwa khona. Kwethulwe umahamba nendwane bezimoto zamaphoyisa ezosetshenziswa ezingxenyeni ezahlukene esifundazweni kwaZulu Natal njengomzamo wokuqinisa uhlelo lokulwa nobugebengu kulesa sifundazwe. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibeka ukuthi inkantolo yemantshi yase-Alexandra enyakatho yeGoli isihlehliselo mhla ziyi-15 noma ke isihlehliselo mhla ziyi-15 kwephezulu isicelo sebheyili sikakatiso KT Mlife nosolwa ngokucija itulo lokubulala Obasifoka nowabe edume ngelika DJ Sambule. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Libole inkantolo yemantshi yaseLusikisiki icala labalisa abayisithupha abasolwa ngokubulala kabantu abayi-18 esigodini saseNgobozane eLusikisiki nyakenye. Ukuzwa kabanzi ke ngokuqhubeka inkantolo manje siphonsa ke izintambo kufundiswa Mhlekude oyintatheli yeziko lezindaba ze-SABC enkanise khona ke eLusikisiki. Fundiswa ake sikwamukele ke izindabeni zehora lokuqala emini seloko ke liqalile leli icala ngesonto ledlule. Inkantolo izofakazi mayelana nokusoconga kukaMncedisi Gijana. Ingabe ke namhlanje isiqalile yini ukuzwa ufakazi ngokubulawa kwabantu abayi-18 eNgobozane? Kunjalo Dawudi, namhlanje inkundla iqale ngokubiza ingqina lokuqala lona elingumama kaRuth King. Uyakhumbula ukuba uRuth wayephakathi kwabantu abali-18 abathi babulawa phakulalali yaseNgobozana. Ubiziwe ke namhlanje umama kaRuth King oye wanika ubungqina ecacisa ngendlela abathi besalele ekuzeni kusa ngalamhla weshwangusha awathi weva elele nabanye abantu abangomama ababini babe bathathu kwigumbi ababelele kulo. Weva kubethwa ucango lwalondlu babelele kulo ngelitye. Uthi ke wathi xa esukuma eyojonga emnyango weva kungena abantu. Uthi xa bachaza babe baninzi noko ngoba uthi wathi emva koba evile ukuba bangena ngechova wacima ilight kulondlu babelele kuyo. Bangena abantu babuza ukuba uphina umuntu ekuthiwa nguSikho. Uthi ke zange aphendule kodwa weva kudutyulwa kwigumbi ekwakulele kulo umntwana wakhe lo kuthiwa nguRuth King. Uthi wamva umntwana wakhe ekhala ebiza umama esithi mama mama, wade wabe uyathula waqhubeka ke esiva izithonga zompu. Uthi ke
inkundla iye yama okwethutyana emva kokuba eye wakhala kakhulu ngaphakathi enkundleni wanikwa ithuba lokuba akhe ayophola ngaphandle yabuyela ke inkundla beqhubeka ke nokukhala enika ubungqina njalo kodwa ke seyegqibile ngoku futhi namagqwetha amele abanye abarhanelwa khange babe namibuzo engako abanokuyibuza kuye wabe sehamba ke silindeleke ke ngokuba kubizwe elinye ingqina elizawuthi linike ubungqina apha ngaphakathi enkundleni. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yezokwelezi ndaba ze-SABC ufundiswa Mhlekude Sibikela Bukhoma eselitsikisiki. Ubevele ke enkantolo ke manje yasePitoli wesilisa oneminyaka engama-36 ubudala osola ngokubulala wesifazane esidumo sakhe satholakala ke sigqitshwe ehlathini emva kwamasonto okubikwa ukuthi unyamalele e-Esterust East ePitoli. Umsolwa oneminyaka engama-36 ubudala uvele enkantolo namhlanje engenaye ummeli. Utshele inkantolo ukuthi uzozikhulumela kodwa inkantolo ithe kufanele athole ummeli. Your case is postponed to 15 October this court at 8:30 for further investigations. You are in custody, no bail, your bail is abandoned. Izishoshovu zomphakathi zibuthana enkantolo zikhala ngokuthi izakhamuza kuleya ndawo sezihlalile ovalweni sebebaningi abantu besifazane ababulewe kuleya ndawo. Community of Esterust and Mamelodi are in tenterhooks and they are living in fear on a daily basis because just over this past month it's 7 women that have passed on in circumstances that seem to be linked to a so-called serial killer that may be in our midst. I-NPA ithi umsolo obheke nelinye icala lokudlwengulwa nalo elizobuyela kuyo lenkantolo ngosuku olufanayo. Umsolwa usilaxazile isicelo sebhayili kanti icala lakhe lihlehlisele umhla ziyi-15 kuMfumfu ukuze kuqhutshekwe nophenyo. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uJosiyenzo Ramokgopa uthi elakuleli sekusele kancane liqede inyanga ngohlelo lokucisha kongugesi ubehambela kamaziko akwa-Eskom esifundazweni eLimpopo. Enye yengqalasizinda efike nentando yabantu eNingizimu Afrika, iziko le-Eskom iMedupi lineziphehli eziyisithupha kanti likwazi ukukhiqiza ama-megawatts angu-4,800. Uqhuma okwenzeke ngo-2021 kwaholela ekucisheni kwesinye seziphehli kuleli ziko. Manje emva kweminyaka emine lesiphehli siyasebenza. Emva kokungena ebuke lesiphehli Ramokgopa uthi umsebenzi usuwenziwe ukuze sisebenze futhi utshengisa ukuthi onjiniyela bakuleli baseqophelweni eliphezulu. Team has been able to bring the unit back to generation much earlier than anticipated, led by 2 young black exceptionally talented women. Medupi now, as you might know, that is our biggest generator together with Kusile, 4,800 megawatts. I-Eskom ithi sazohlanganiswa indleko zokulungiswa lezi ziphehli ukuze kutholakale ukuthi chithwe malini kulomsebenzi. For the cost, the state on its own costed us about 40 million euros, and then but for the construction work, what was approved, we spent a bit lower than that. We spent about 1.5 billion rand. But as you know, that we are continuing to do further tests, and then we can consolidate the cost. Ramokgopa uphinde wahambela nelinye iziko le-Eskom eLimpopo iMatimba. Sekuphele izinyanga ezine elakuleli lagcina ukuba nohlelo lokucisha konga ugesi. Kwethula umahamba nendlwane bezimoto zamaphoyisa ezosetshenziswa ezingxenyeni ezahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal njengomzamo ochazwe ke nguNdunankulu Thami Ntuli njengozoqinisa kakhulu uhlelo lokulwisana nobugebengu. Ingaphezulu kwezigidi eziyisi-7 zamarandi imali esetshenziswe uhulumeni wesifundazwe ukuthenga lolu hlobo lwezimoto ezinobuxhakaxhaka besimanje. Inanda enye yezindawo ezinesigameko eziningi zobelelesi eNingizimu Afrika. Izinhlaka zokuphepha zomphakathi zivamise ukukhononda ngokwentuleka kwezinsiza zokulwisana nobugebengu. Izakhamuzi esihlala lapha zilinganiselwa ku-600,000 kanti zisebenzisa lesiteshi samaphoyisa. Umnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni wethule iziteshi zamaphoyisa ezingomahamba nendlwana ezine. Iyodwa ibiza 1.7 million futhi
ifakwe nje yonke into ongayicabanga engaba ipolice station encane ngoba kukhona ngisho la isiboshwe sivalelwa khona, kukhona ngisho indlu yangasese, kukhona ngisho ikhishi, kukhona ngisho lokho kufaka ibhamu ama safety. Amaphoyisa athi lokho kuzokuyithuthukisa kakhulu imizamo yokulwa nobelelesi. Ngicabanga ukuthi ngeke liphele leli sonto ama police station engayitholile umphakathi ungaqalanga ukuthi uyibone lezi inqola zisebenza. Kuzokwenza kube lula nakuthina ukuthi seshase report icrime as a community. Ngaleyo ndlela for sure kuzothi kubehlisa ubugebengu endaweni eningi because abanye abantu bayahlala bangako report ama cases e-station because of the distance abazoyihamba. Lezi iteshi ezingomahamba nendlwana zizokusiwa ezindaweni ekubalwa kuzo iBhulwa, kwaMakhutha nakwaMbonambi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Bukeli usale kahle.